every day, every day, every hour, you are faithful. Every day, every day, every day, every second, every minute, you are faithful. Every day, every day, every day, every hour, you are faithful, you are faithful. Every day, every day, every day. Every day, yeah, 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 yeah. Every day, every day. You are faithful. Father, may you put up this son. Siphamika uNkulunkulu manje. Sisebukhoneni bakhe. Close your eyes, lift your hands. Uyeke ukuqalaza intwana encane sewuyibonile khohlwa ilokho. Vala amehlo akho uphakamise isandla. Rapha kamosandre bebebesa. Every day, every day, every hour, every day, every day, every hour. Jesus, Jesus, Jesus. Every day. Every day, every day, every day, every hour, every hour, you are faithful. Baba, come in the church. Every day, every minute, every second, you are faithful, Father. I thank you in the mighty name of Jesus. Baba, what on the man that every yoke of the devil, it is breaking loose right now in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes, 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 yes. Rabashaka Mondrobo Sakata. Yes. In the name of Jesus. Amagenda Ayakamuga. Imopos Yakamuga. Yes. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Every day, every hour, Jesus. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yes! Yes, yes, yes! Yes! In the name of Jesus! Yes! Thank you, Lord. I'm going to say to Jesus, understand the part. Thank you, Jesus. Ake sithathe leli thuba sibingelele egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Haleluya. Sibingelele zonke ingcaki zenkosi ezikhona phakathi kwethu egameni lika Jesu. Haleluya. Shayela uJesu izandla enkulu ebusuku. Siyabonga kakhulu. Sibingelela abo baba bonke abakhona, omama, intombi nensizwa, ingceko zikaNkulunkulu, abafundisi bonke abakhona egameni lika Jesu. Haleluya. Sibingelela team yonke yeGod's Army. Haleluya. Ake nibashayele izandla baselwane. Amadela kufa, abantu abadela amakhaya,
bayoswitha abantu esandleni somtholi. Uma engabadedela uyabahlanza, ngoba asibacele sibancenge kodwa sibalanda ngenkani. Laba abantu abadela i-comfort zone, badela imbhede, badela yonke into, badela ama-nice time, baye enkalweni nawe Vosloorus awumncinyana, bazolandwa, balandwa ngenkani, bazohlanzwa. Ngabahlonipha laba bantu. I salute these people. Into nje iyasupport. Abathi angisho kunendaba ngizosho. Hayi usupport abantu baphandle, bangaphandle ongababona. Abathi angisho obabona ukuthi abangaze bakwenzele lutho. Nansi into kumele utshale imbewu yakho kuyo. Hayi, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus. Sibingelela umama engekho. Uma ke ingane isindala ekhaya abasaba ukuyishiya yodwa, bababona seyikhulile, okusho ukuthi angikhulile. Jesus, hallelujah, hallelujah. Yeah, kusho ukuthi seyindala lo ngane. Yeah, hallelujah. Nikhona bazalwane? Yeah, ufaka ismile nje ebusweni bakho kube mnandi ebusweni. Hallelujah. Before siqhubeke egameni lika Jesu, ngifuna senze nje. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nayithanda God's arm. Hallelujah. Njoba nelithenze lize la alizanga ngo-amen. Hallelujah. But lize ngopetrol ongazanga ngomthandazo, oze ngemali, itruck engazanga ngeyilimi kodwa ekhokhela imali. And njengoba sila, I'm coming all the way from Natal in Richards Bay, and angihambanga ngeGreyhound man, but ngindize moyeni, and angihambanga noma ngayiphi class, but sihamba ngezinto ezithops. Ngoba Jesus, ngoba ukuze sikwazi ukudeliver into ene taste man, kumele sihlale endaweni ene taste. And lokho akwenziwa uamen nokublesseka nokushaya isilimo, kodwa kwenziwa imali. Ayawuthi imali. Yeah, so sizokwenza nje into elula nje bese siyaqhubeka siyezwini lenkosi. Ake sonke sime ngenyawo zethu. Abantu aba-understandayo kunjoba leli tende lilala izindleko, yonke into ingama-expenses. Khona izinto ey'dinga umoya, khona ey'dinga imali. Njengamanje kudingakala imali. Ngifuna abantu abathi siyayisupporta le ministry, siyayisupporta le ministry. Sifuna kulandwe laba bantu abasemathaveni, abasemabharini, abangasafuna ukuphuza utshwala buyaphuzeka, kodwa sisupporta laba bantu ngoba laba bantu ibona benza usathana abahlanze. Abantu abathi ngo-300 wami, I want to support this ministry. Suke lapho khona uze la. Noma ungenawo manje, noma ungayiphethe, uze la ngaphambili sikuthandazele. Ayashesha bazalwane, nafanele sezwini lenkosi. Abantu abathi I've got 300 rand, anginawo njengamanje usendlini, noma I don't have it right now, but I know by the end of the day tomorrow I will afford it, I will have it on my hand. We want to support these people. Bakijima bazalwane. Jesus. Ngicela ama-envelopes. Mhlambe incane kakhulu mangithi 300, 500, 400, 300 bese la ngaphambili 500, 400, 300. Ungakhali ngoba mawuphuza utshwala lapha, ngisasho kubantu abadala, sangisho ngala ngoba ngibona ngathi kuyakhalwa. Ungakhali ngoba ngale mani phuza utshwala niyiphuza ningabi nandaba, niyiphuze entweni engeke nisize ngalutho. Lento into elanda abantu esandleni sikaSathane. Abekho inabanye. Hallelujah. About 300, I don't have it, but I understand into laba bantu abayenzayo. Lento nje iya support kusuka lapho khona uze la ngaphambili. Ungahlali ngoba nezakhe ingane zizolandwa. Njoba unikela nje ulande zakho. Ayibo. Uyabona umama abantu abanemihelo, ibona ngabe bagcwele la kakhulu.
enough is enough. I don't want to see my child dying in tavern. Enough is enough. Put him 200. 200. Kanti abantu basefosona sibanje Nkosi yami. Into enhle kanje esemahala ha. Nangena mahala. Yesupportwa lena 200 anginawo but ngiyazi kusasa liyoshona ilanga senginawo. Phuthuma. Ungabuza inyama negazi. Phuthuma. Ngiyababona bayeza. Nawe phuthuma nje. Uyahlala ngempela nje. Ubose eqinto wazohlala ngempela. Uyahlala ngempela. 200 phuthuma. God bless you. Ngicela uzosho. Hayibo asisend bazona 100 rand. 100 rand. Sibuyisa kusasa le mali 100 rand. Mase ngiphindele emva kusasa eNatala ngihambi ngoamen ngihamba ngemali. 100 rand. Okay, abathi ke sifuna ukukhokhela wena iflight yokuphindele eNatali ke. Abasho njalo ke. 100 rand, phuthum. 100 rand. 50 rand. 80 rand, 70 rand, 60 rand, 50 rand. Aw, ngempela. Aw, kahle. Ubuke siqento uyahlala ngempela 50 rand. Uzoyiletha kusasa 50 rand. Aw, 50 rand. Or 10 rand about 5. Kodwa lapha kwami ngathi ngicishe ngasho. Lapha kodwa niyakhokha, ngikhokhela ovaseline bangabe banisize, badlala ngani abantu. Ngishinto ezonisiza le. Nambe niyokhokhela intambo ningalali ngichabe. Hawu Nkosi 50 rand nje. Phuthuma. Ikulindele nje 50 rand. Hayibo phuthuma buhawu. Hayibo 50 rand. Laba bantu abathi mfana phindele eNatali siyabonga asifuni uhambe ngeGreyhound ndiza uphindele eNatali 50 rand. Nkosi yami. Basize Nkosi. 20 rand. 40 rand, 30 rand, 20 rand. Ubuzumaki. 500 awuyo, 200 awuyo, 100 rand awuyo, 50 rand awuyo. Kanti ulinde bani maki? Ngizacela nibanikaze ama-envelopes. R20, 10 rand ababili or 5 rand about 4, 20 rand. Simosha ama-envelope le envelope zithenga ngemali. Ona nje ozoyilahlela la noma ungasayithatha ngizoyibuyisa nje kusasa 20 rand yeah 20 rand. Nina enlake nivale asike sivala amehlo thina sonke siphakamise izandla. Oh Jesus. Sicela uthandane. Daddy, we thank you, we honor you, we worship you, we adore you, Lord. You deserve an adoration. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Daddy, we believe that we are not worshiping Baal, uThixo we idols.
We are worshiping a living God, the God who will never lie. You are a faithful God. Manifest yourself upon abantwana bakho. Zibonakalisa ukuthi nguThixo simakade sezulu. The gold and the silver is your name. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. You've said in a word, masukulinge simakade sezulu. Uzokwazi usibusisa, my God, egameni likaJesu. Izibusiso ziphezu kwenhloko zethu egameni likaJesu, but we need to release them by something, Lord, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Daddy, we honor you, we worship you, we adore you, Lord. We believe, my God, Sphamandla Kristu Baba, ngalomnikelo abantwana bakho Sphamandla Kristu Baba, they are blessed already. We are releasing more blessings upon their lives. We are waiting and expecting testimonies tomorrow in the mighty name of Jesus. Bless your son in Jesus' name. Amen. Amen. uNkulunkulu anibusise egameni likaJesu. Sibashayile izandla. God bless you. Wena oyiphethe 20 rand ungeza nje ilahlele la. Ilahlele la, ilahlele la. Ake sithi ezindaweni zonke emakhumbini amano omhlaba sizwa ngegama elilodwa, sizwa ngoJesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mina bengithi ngizosho intombi ibanga lomsindo, ngisho insizwa ishama khwele, abo mama balilizele. Hallelujah. Oh Jesus. Oh Aish. ngoJesu, sizwa ngoJesu. Hayibo, ngoJesu sizwa ngoJesu. Hayibo, ngoJesu. Hayi hayi, sizwa ngoJesu. Hayi kwathi ngisho ngoJesu, sizwa ngoJesu. Bekubona ngizobona insizwa ishaya ingoma, ngisho mama balilizele, insizwa noma babashama khwele, intombi ibanga lomsindo. Hallelujah. Yeah, sizwa ngoJesu. Jesu, sizwa ngoJesu. Sizwa ngoJesu. Sizwa ngoJesu. ngoJesu, sizwa ngoJesu. Emagumbini amano omhlaba, mawusuka lapha uya China uzwa ngoJesu, uya eNgilande uya uzwa ngoJesu, uya Australia uzwa ngoJesu, uya Namibia uzwa ngoJesu, uya South Africa uzwa ngoJesu, eAfrica uzwa ngoJesu, eAsia ngoJesu, sizwa ngoJesu. Sizwa lenkosi idume South Africa kuphela. Hayi Nkosi yami, yingakho noma bengcwaba akuvelanga amaphasi avele India. Hayi kodwa uJesu ugcwele umhlaba wonke. ngoJesu, sizwa ngoJesu. ngoJesu, sizwa ngoJesu. Awusayisakhe baba umsindo lelisana. Oh Jesus, Jesus. Jesus. Hlala phansi. Exodus chapter 3 from verse number 9, 11, 12 and 14. Omunye avule Exodus 33 from verse number 29. Standards. 34 from verse number 29. Exodus number 3. Omunye avule Exodus chapter 34 from verse number 29. Omunye avule Exodus number 3. Aqala ukufunda from verse number 11. Verse number 9, 11, 12 and 14.
Jesu sizwa ngoJesu. Ngicela ungifundele. Exodus 3 verse number 9, 11, 12 and 14. Verse 9. Bheka manje ukukhala kwabantwana bakwaIsrayeli sekufikile kimi. Futhi ngikubonile ukucindezela abaseGibhithe ababacindezele ngakho. Verse 10. Ngakho hamba ngiya kukuthuma kuFaro ukuba ukhiphe eGibhithe abantu bami, abantwana bakwaIsrayeli. Verse 11. uMose wayesethi kuNkulunkulu, ngingubani mina ukuba ngiye kuFaro ngikhiphe eGibhithe abantwana bakwaIsrayeli na? Verse 12. Wathi ngiza kuba nawe ngempela, lokhu kuya kuba luphawu kuwe ukuthi ngikuthumile. Nxa ukhiphile isizwe eGibhithe niya kumkhonza uNkulunkulu kule ntaba. Verse number 12. Verse 12. Wathi ngiza kuba nawe ngempela, lokhu kuya kuba luphawu kuwe ukuthi ngikuthumile. Nxa ukhiphile isizwe eGibhithe niya kumkhonza uNkulunkulu kule ntaba. Verse number 14. Verse 14. uNkulunkulu wathi kuMose, nginguye enginguye. Nginguye enginguye. Wathi uza kusho njalo kubantwana bakwaIsrayeli uthi, ungikhona ungithumile. Ungikhona ungithumile. Bese ngicela ungifundela 34 verse number 29. Page. Verse 29. Kwathi uMose esehla entabeni yaseSinayi, izibhebhe zombili zobufakazi zisesandleni sikaMose esehla entabeni. uMose wayengazi ukuthi isikhumba sobuso bakhe sasikhazimula ngenxa yokukhuluma kwakhe naye. Bathi uAroni nabo bonke abantwana bakwaIsrayeli bembona uMose, bheka isikhumba sobuso bakhe sasikhazimula, besaba ukusondela kuye. Verse 31. uMose wayesebabiza uAroni nazo zonke izinduna zenhlangano babuyela ke kuye. uMose wayesekhuluma kubo. Verse 32. Ngasemuva bonke abantwana bakwaIsrayeli basondela, wabayala ngakho konke uJehova akukhulume kuye entabeni yaseSinayi. Verse 33. uMose eseqedile ukukhuluma nabo, wafaka iveli ebusweni bakhe. Oh Nkosi yami. Verse 34. Kepha uMose eseza kungena phambi kaJehova ukukhuluma naye, walikhumula iveli waze waphuma wakhuluma kubantwana. Ngiyabonga. Baba izwi lakho leli, busisa izwi lakho ebusuku egameni elinamandla igama lenkosi yethu Jesu. Khulume ngalo Baba, sengathi uyaqala sengathi uyagcina. uNkulunkulu wethu onamandla, sehlulekisa yonke imimoya ethunyelwe kule ndawo ukuthi izo operator. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Without any further waste of time, bazalwane, sizobheka nje izinto ezincane noma ezimfushane namhlanje ebusuku bese siyahlukana. La sifunda khona Exodus chapter 30, chapter number 3, from verses number 9. uIsrayeli bekade ucindezelwe isizwe saseGibhithe. Hallelujah. Kodwa before sifike lapho ake sibheke izinto ezenzakalile kuze kufike ekuthenini uIsrayeli ucindezele. Hallelujah. Now if you read the Bible in the book of Exodus, in the book of Genesis chapter number 6 from verse number 6, iBhayibheli likhuluma uNkulunkulu ebiza uNoah noma ungavulanga. uNkulunkulu ubiza uNoah. Now uma embiza uNoah kunezinto ayishoyo. Uthi wena Noah, you have found favor in my sight. Hallelujah. Now if favor ihlukile kunemercy negrace.
ngoba ifavor uyithola ungayifanelanga. Lithi iBhayibheli umhlaba wonke bonke abantu babonile kuNkulunkulu, but uNoah wathola ifavor emehlweni kaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Now from verses number 9, lithi iBhayibheli uNoah Nkosi yami at the age of 600 years wahamba noNkulunkulu. Sengasuthi la iBhayibheli it is trying to show ukuthi age doesn't matter. At the age of 600 years uThixo wavusa ixhegu ogama lalo linguNoah, waligibela ixhegu. Angazi noma ngezwakala yini. Leli xhegu selidala, seli over 50, seli over 80, seli over 100, but at the age of 600 years uNoah wahamba noThixo, ixhegu lahamba noThixo, indoda endala yamasha noThixo. Kwangathi kunogogo abasophakama At Vosloorus bagijima noThixo. Kwangathi kunomama abasophakama bagijima noThixo. Kunolutsha. Ay, ngathi mina ngiyambona lo gogo omdala ongasaboni nasemehlweni esehamba naye angene la kuthakathwa khona kungena ixhegu elidala lithi rapha shakapha rebebesha ribobosaya kungena an old man ihamba noThixo. Oh, hallelujah. Jesus. Oh, Jesus. Oh, yes, oh, yes. Kodwa ihamba naye nami kugezela, kodwa ihamba naye nami faka isibuko, kodwa ihamba naye. Kwangathi kunomama abadala abasohamba naye, kunobaba abadala, kuneyintombi encane esisophakama. Jesus, Jesus. Hallelujah. Wahamba naye sengathuma inyathela bekanyathela noThixo. Kunabantu abazothi babenyathela banganyatheli bodwa, banyathele naye, bahambe naye. Hallelujah. Jesus. Oh Lord. Oh, yes, Lord. From chapter 12, Thixo wasukela elinye ixhegu ogama lalo lingu-Abraham. Wahlangana naye, washintsha uba u-Abraham waba u-Abraham. Ngoba the only thing that matters ukuthi uhlangane naye. Wahlangana naye khona okushintshayo, wahlangana naye there is a turnaround, wahlangana naye there is a change, wahlangana naye there is a change. Wahlangana naye. Kade khonsilanga izolo but sekahlangane naye, wahlangana naye. Jesus. Now uthi Abraham, I will be your shield. Izoba isihlangu sakho. Uma beza kuwe don't worry, unesihlangu. Jesus. Ngasikhathulele kodwa isihlanga silele. Kala sikhathi seteksini kodwa isihlanga silele. Ay kunesihlangu. Hayi wona unesihlangu wena. Uthi uhamba isihlangu isibayo sakho. I'll be your shield.
tell you, into enje kuginqeka imoto wena yakho ungabona isinde kanjani. Sihlangu. Oh Jesus. Oh hallelujah. Bagakezelwa wena wakho bawushiya. Hayi sihlangu. Nkosi yami. Basawa eight left and right. Wena waphila. Isihlangu. Babanjwa iTP left and right. When I was in the song, kwafika swine flu when I was in the song. Wafika meningitis when I was in the song. Now, wafika Joseph. Tipaipel, wabusa again. But there is only one significant thing engibamba ngoJoseph ukuthi abantu becovenant you cannot keep them down. Noma bangakuvalela emaradweni uthi uyavela bakucindezele uthi uyavela bakuvale uthi uyavela balwe nawe kodwa a man of a covenant cannot stay down ngoba noma ungamvalela God finds a way to open a way for him. Nithi nivalile nimane sengaphakathi. Noma bangavala amathenda kodwa abantu becovenant batholakala ngaphakathi. Jesus. Oh yes. Ngene ngibalestresa. Into the covenant. Ngathi uhleli phezu kwayo. Uyibone seyilapha. Mina ngandaba noma banganqabela uShumayela. They cannot keep you down. Yes. Oh yes. Noma bangahleba. They cannot keep you down. Noma bangalwa nawe. They cannot keep you down. Noma bangakhuluma kabi. They cannot keep you down. They cannot. They cannot. They cannot. They cannot. Ay. Bafana kwi one gospel. Bafana kwi TPN. Asihambi kwi one gospel. Asihambi kwi TPN. A man of a covenant. You cannot keep them down. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Hallelujah. Jesus, hallelujah. Yes. You cannot keep them down. Your archbishop cannot keep you down. Your church cannot keep you down. The devil cannot. Siyapuchuka. Lalela. Wena usapuchuka. Press me. Jesus. Thank you, Jesus. You cannot keep him down. Sangathi ngalesikhathi bamvale wayebizwa idestiny imtshengisa indlela la ingakhona. Sometimes kuthi kuvalekile kodwa idestiny ngoba ingaphesheya ithi there is no way. Phuma ngala ay. Jesus. Hallelujah. Oh Jesus. No, this man
nazo uJoseph yabaqindezela elitente lizelene Vosloorus khona abantu abaqindezela noma engasafuna ukuloya kuyekeke kuyaloyeka uqindezela noma engasafuna ukudla insanga iyeke kuyadleka uqindezela noma intombazane ingasabafuni bonke labafana makufika oyedwa ithi yanqaba ibona sevumile ayazi kanjani iqindezela hayibo angidlali mina kunomuntu onjalo athe beplanile ukuthi akayokuphuza abone sedakiwe angazi kanjani uqindezela kunomuntu onqumayo akasafuna ukuloya angazi kanjani eyibone seloya uqindezela kunabantu abaqindezelwe kunabantu abaqindezelwe khona abahleba bengasafuna ukuhleba akuyekeki kuyahlebeka baqindezelwe wafika into entsha nje para lapha akasafuni cindezela awusafuni nawe mntakababa lento iyazenzakalela khona bacindezelwe ihansa bacindezelwe iblack label istrong paw bacindezelwe noma befuna ukunqaba nqabeke kuyaqobeka benze njani bacindezelwe ngoba wenza isono uyisiqila sesono khona iqine isokhululwa namhlanje khona ocindezelwe yi-AIDS kodwa namhlanje yamdedela khona ocindezelwe yi-cancer kodwa namhlanje yamdedela khona ocindezelwe yi-meningitis kodwa namhlanje yamdedela khona ocindezelwe yi-arthritis kodwa namhlanje yamdedela khona ocindezelwe izifo kodwa namhlanje Now there is a common anointing between Moses and David. Balandwa envini. Sometimes you want this anointing, but the secret lies in the lamb. If you can take care of the lamb, you can qualify to be sent. And there is only one lamb, the Lamb of God, Jesus Christ. If you can take care of Jesus, you can qualify to be sent out. But take care. Jesus. Again. My darling, you are not going there. My Lisa omixit cost. You are not going there. My Lisa manala cost. You are not going there. Take care of the lamb. Uyinakekele izwakale uhlele eTexini kuzwakala ukuthi isuthi uyishibubula ithi rababa shaka pa rebebebebe shanda ribobo shaka rebebebe shaka awazi kanjani ayagxuma ngaphakathi ngoba uma uyifida ayikwazi ukuthula iyakhuluma iyagxuma dala uhleli uzokuvuka umhlabelelo ayakusaqulu wena isuthi the lamb take care of the lamb. My ambition uNkulunkulu, the first thing uyasondela kodwa into engisakhulume nayo akukhona izinto eziningi. Moses bekangasibuka lesihlahla ngoba izihlahla bezisha thu. But into yamdonsa ukuthi asiphele. Enkosi yami.
Jesus. Asipheli. Yeah. Sakholwa 2009 asipheli. Jesus. Savutha 2000 years ago namanje asipheli. Jesus. Asengutshele abazomangala ubuye uthi wamukela uJesu. No ngeke bamangale kodwa bazobona ungapheli. Bazobona ungapheli. Bazobona ungapheli. Bakuhlebe awupheli. Bakugxeke awupheli. Balwe nawe awupheli. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh my God. What? Yes, Lord. Akusiye lo. Sivuthe from 1 a.m. up until now. Abezukusondezwa ukuthi ushayilimi kakhulu nona. Bazosondezwa ukuthi bathi bayacisha ucisheki. Bayakuzama uzameke. Yeah. Bayakugxeka uyekeka awupheli. Awucisheki. Hey, go Sam. Jesus. Oh my God. Ooh. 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 Ifemeni yakhe engasindiswanga izolanda ukubona ungapheli. Abantu okade uhamba nabo bazodonsa ukubona ungapheli. Abantu obuhlala nabo emathaveni bazodonsa ukubona. Hallelujah. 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 Awupheli. Noma babakuzama asikishwe inhlebo, asikishwe amanga, asikishwe ukuzondwa, asikishwe ukunyanya. Asipheli. Jesus. Jesus. Oh yes, Lord. Jesus. La. Mayisondela. Kuningi okunye ngakuyeka manje. Uyasondela. uThixo uthatha la. But ngale kunanto engincanywayo ukuthi uma eyokhuluma ngoThixo ufaka mayikhuluma noIsrayeli ufaka iveli. Ah, Jesus. Mayokhuluma noThixo Iphumule iveli. mayokhuluma noThixo ususa iveli. Hey, go I Sam. don't mind to be naked before God. Yeah. Jesus. Oh yes, Jesus. Hallelujah. I don't mind. I can be afraid to tell you my secret, to tell you I'm a slash, but I don't mind. When I'm before God, I don't mind. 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 Jesus. Baba, nangu mina. I don't mind. Yeah. Jesus. Yeah. Jesus. Yeah. Hallelujah. Yeah. Yeah. Yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh hallelujah. Benisitshela ukuthi nginje. Kade bengifihla uthini. Kodwa mangifika ku I don't come as a man of God. Ngisusa iveli. Ngithi nangu mina. Nangu mina. Nangu mina. Nangu mina. Nangu mina. Oh Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus. Yes, Jesus. Ngoba ngila ngifihlwe iveli. Sometimes I ngoba powerful. Iveli kaThixo. Hayi ngoba singcono. Iveli kaThixo. Hayi ngoba sikholwa kakhulu. Iveli kaThixo. Hayi ngoba sinelime ingcono. Iveli kaThixo. Kodwa masifika kuye. Nabo. Iveli kaThixo. Iveli kaThixo. Iveli kaThixo. Yeah.
masifike sithi nangu mina nginje, nanga amahlaza ami, nakho kungihlulayo, nakho kungiqindezelayo, nakho kungihlula, nakho mina ngiyayishosha. Problem yakho usakuthixo uyithatha uthixo ubona iman of God, uthixo ubona lento ongaliyo, umtshele konke, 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 umtshele, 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 umtshele. Hallelujah. Jesus. When I'm in the closet, ngiyamtshela, mangingedwa naye ngiyamtshela, ngiyamtshela, ngiyamtshela. Khona izinto ongakuyitshela abafundisi, ongakuyitshela umama umkhokheli, kodwa uyitshela uThixo. Nangu. Wena inkinga yakho uNkulunkulu usene pride. We thank you, God, for you open the Red Sea. There was no one like you. You are a circle. Bese ukhohlwa kuzembule. Ukhohlwa kuzembule. Thank you, Jesus. God is not impressed by the take on ayabandleni. He's not impressed by the name take abantu abakunike yona, but he is impressed mawusomvulela uthi nangu mina yebo nko singiza kuwe sasuliwe secretive kuThixo. Kanti mangifika egumbini lami noThixo ngimxolele konke. Yeah! Mangizise. Intombi
ukuthi eSoweto angeke ishintshwe iyaphethe Vosloorus bayawazi amahlazo kodwa ifike kuye ithi yebo Singiza kuwe Ngithalule Manda baba shikoto Mangizisa kuwe Rababa shikoto Bekaziwa nokuthi uyadakwa bekaziwa ukuthi ayikho indaba yakhe kodwa namhlanje ngibona abantu bathi yebo Nkosi ngibona abayezi ngithalule mangizisa kuwe Sisuliwe baba yebo Nkosi ngithalule bonke Mangizise Jesus bekaziwa nona ukuthi akahlulwa bekaziwa nona kodwa namhlanje bazosusa iveli bazosusa ingubo yamahlazo bazosusa ingubo yesono bazosusa ingubo bese kuthi gijima uthi ngiza kuwe Jesu lempilo engiyiphila yangisayifuni kodwa ngiyayisusa le veli God bless you gijima yes ngiyababona abayesha yathanda ukukholwa akukholeki khona iveli kodwa namhlanje Yesu yathanda ukuphila impilo engcwele kodwa ayiphileki ingxaki iveli kodwa namhlanje Yesu gijima ay gijima bafika nakufana mekupaka msisana Mangizise Chana na basoxakeka abantu bathi lo siyamazi kade sidakwa naye kade sihlala naye sibheda naye sidakwa naye kwenze njani ngifike entendeni nahlangana noThixo nasusa iveli Mangizise God bless you gijima uyafuna ukuphila impilo engcwele ayiphileni uyazi ukuthi lento abantu abakubona uyiyona that's not who you really are. If we can look at your phone we can find the real you. Susiveli gijima susiveli God bless you. Susiveli enkani ususiveli yomona ususiveli yamahlazo susiveli God bless you. Lale ngiyathandaza manje ngifuna ukuthandaza nabantu abathi Lord remove this veil. I've been wearing this veil for a long time, but tonight I want to remove this veil. Uyazazi enhlizweni yakho awuyona lento sikubona uyiyo, awuyona lento ibandla likubona uyiyo, awuyona lento abazali bakubona uyiyo. Wena uyazazi susa iveli, uyazazi unomona,
uyazazi unomhobholo, uyazazi unenkani, uyazazi uyahleba, nawe awusafuni ususivele. Ngaphandle makusela abantu bangongcwele ngcwele, kodwa abantu abanjengami baba abathi ngifihlwe iveni kaThixo, uqobo lwami lumbi kodwa ngifihlwe iveni ubukhona bukaThixo. Ngizosusa le engiyigqokise yona, ngifuna ukusala engiyigqokiswe uThixo. Mina ngifuna ukuthandaza nabantu abazolahla ubunjalo babo, babenqunu kuThixo, bathi lento sengihluphile, ngeke ngiyitshele ibandla, ngeke ngiyitshele abazalwane, ngiyafuna ukuphila impilo engcwele. Kodwa that's not who I am. Yivei